Hey, thina esikoleni asikufundisa ukuthi ube nemali. Sikufundisa ukuthi ubenzela kanjani abanye abantu imali. Asikufundisa ukuthi how money works. Sikufundisa ukuthi how to work for money until you die. Angikho ke lapho. It's a conversation for another day. It's a separate video. La ngikhona ngila. Phela izolo bengiqala mina ukuhlangana nabantu aba spiritually awakened bebe kwi-aura yami for a longest period of time. La bengihlala nabo la ku social media. Let me tell you something. It was very nice. Refreshing conversations. As I wish ukuthi singahlukani, but ke at the end of the day bekumele sihlukane. Yazi mfethu. Abantu abangezokujaja, abangezokwenza uzidoubt, kuba ngathi uyahlanya, yabo nje the conversations are flowing. Come on good people. Yeah, I'm also so fascinated ukuthi mhlambe nginibone ngomhla ka2 May. I believe ukuthi it will still be the same experience good people. Yeah, kumnandi kuba around you. Kumnandi kuba around you. Yabo nje izinto engixoxayo like deep conversations, not lousy conversations that are low vibrational. Uphuma usukhathela udaka. Yo. Yes, guess what? These people that they say we are crazy, they are the one who are crazy. Isn't that sense? Tell me. Ungazotshela omunye umuntu wakomunye umuzi ukuthi yenzani? Ungazopha umuntu imali nje uthi athi uzokubusisa. Unganwe noNkulunkulu nje kushiwo nje eBhayibhelini indaba manje ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha othi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani noma ubani ngoba impilo ayisiyona nento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Bafethu. We are so nice. You are so nice. Even ngihlangana nani emgaqweni kusuke kuyisikhathi esincane vele leso. How changes mfethu hey ya umunye mhlawumbe mfethu yazi ngiyakufanisa mfethu. Akwena lo lapha ku TikTok. Yeah, I mean. Yabo? Yeah, it's so nice people. It's so nice bafethu. I can't lie. Kumnandi kakhulu ukuhlangana nani. Hey, yeah, let's hope and pray ukuthi sophinde sibonane ngaphela ngoMay. Let's hope and pray sobonana ngoMay. Nalaba bakude ngizwile ukuthi khona bazosuka kuMpumalanga ngizwile yeah for the love of this, for the love of awakening, for the love for the deep seeking of truth mfethu yabo. Yeah, ama conversations bafethu are refreshing. Yazi ukhona indaba othi uyikhuluma uzwe uyilezi indaba ze low vibrational. Yes, uthanda noma ungathanda uba accommodate labaso beyikhuluma kodwa uyezwa ukuthi yabo lezi indaba zi low vibrational. Ziyangikhathaza nje. And wena uzokhuluma lezi zakho nalolu hlobo labantu, they are not ready. So in fact lezi zakho izona high low vibrational kubona. Why is low vibrational? Ziyaba frustrate. Zibenza bebona ama demons athile ngabo nanokuthi like how insane are they, yabo? Ngoba izoshine ama dark side nama shadow parts ngabo, yabo? Yeah, nanokuthi nje ba ignorant. So veze izinto eziningi ngabo lama conversation osukuzowenza. Nanokuthi nje khona ukuba silly okhona endleleni abenza ngayo izinto. Kuzokuveza lokho. So they are not going to like you. But it was very great. Uyasho kusandile lapho uthi usandile Thubi. Uthi niyabona ke kanye nanifisa ukuhlala noChanges Akasha senginilethelile. Mina ngikude kabe ehlanganise nabantu, ngikude kabe. Yeah, it was very nice bafethu. Nama kade ngangifisa vele ukuthi ngeke ngihlangane nani. Yeah, abanye ngiyababona nje kancane la endleleni la ngihamba khona. But yeah, eventually ngicabanga ukuthi sizobridge le event angomhla 2 May. Ngicabanga ukuthi izobe izama ukubridge lo mhlaba o physical. Uyazi ukuthi into izobe izama ukubridge lo mhlaba lo o digital nalo physical. Yazi uhlungu ebungifikelile ngesikhathi ngilapha enkonzweni kaMfowethu umhloli uhlula umthakathi. Ngithi mina buka nje sixoxa ngohlula umthakathi la ngisho ngenhliziyo. Yazi ukuthi besingakwazi ukuthi siye kuyena kubo esaphila sifike sihlale phansi indoda awuchazela ngoAshaya noDina usiqalele eqaleni uze uyikhiphe egcineni lento yakho. Yini ama energy grid down lawo okhuluma ngawo aphazamiseka kuphi ya uthini sihlale nje phansi asichaze simbuze yabo ngalezi zinto ayikhulumayo. Yabo ngoba they were very interesting and fascinating and they pushed me ukuthi ngithi go deeper yabo ngazo. And ngabona ukuthi yeah they do align.
So yeah, but unfortunately bese sikhuluma sodwa ukuthi hey yazi phela webuya athi yakhuluma ngama fallen angels this and this but akasekho sekuthi nje kuphela yeah his coffin kuphela yabo. So hey good people bafethu ngicela sihlanganeni, ngicela sihlangane uma ngabe ukuthi isikhathi uyasenza isikhathi siyenziwe hayi ukuthi awuna isikhathi ngoba unaso isikhathi sezinye izinto, isikhathi siyenziwe senze isikhathi sento ezibalekile. Yazi umuntu uyabhajethela ukudla, abhajethela ukuthi uzogqoka enzeni kodwa akazange ayenze ibudget ukuthi these are spiritual practices noma this is the budget for spiritual, ngizothenga ama clothes la, ngithenga ama yabo budget for spiritual things. Akwenzi lokho kodwa ikona okwenza ukuthi lezi zinto physical nale imali ayifunayo ukuthi ibe khona yabo. Don't get things twisted, ngizobe nginiboneke right.